ukukholelwa ezincwadini, kanjalo nokukholelwa ezincwadini zonke ngothi lwazo. Ngokukholelwa ekutheni u-Allah wembulela izincwadi kuzembulelwa zakhe nezithunywa zakhe, ukuze kucaciswe iqiniso lakhe nokumemela kulo, njengoba naye esho, laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Nebala sathumela izithunywa zethu nemibiko futhi sabembulela kuzo incwadi nobulungiswa ukuze abantu babe nobulungiswa. Kana an-nasu ummatan wahidatan faba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Isintu sabe sisenkolweni eyodwa. U-Allah wabe sethumela izithunywa zithula izindaba ezinhle futhi zixwayisa, futhi wathumela kanye nazo incwadi yeqiniso ukuze yehlulele isintu kulokho abaphikisana ngakho. Siphinde sikholelwe kuzo ngazinye lezo Allah azigagulile njengeTora, ne-Injili, neZaburi kanye neQur'an. Futhi iQur'an iyona engcono kunazo zonke nekungeyokugcina kuzo zonke. Futhi iyona eqavile nezifakazela zonke. Iyona kuphela ekumele isintu sonke siyilandele futhi sengamele ngayo nezimfundiso zesithunywa sallallahu alaihi wasallam eziqinisekisiwe kanye kanye. Phela u-Allah wathumela isithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam njengesithunywa kusintu namajini jikelele. Wamembulela leQur'an ukuze ahlulele ngayo phakathi kwabo, futhi uyenze yaba yikhambi elilapha ungaphakathi. Futhi yaba umcacisi wezinto zonke, nomholi, nomusa kulabo abakholwayo, njengoba naye esho, وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Lena incwadi ebusisekile esiyembulele. Ngakho-ke, ilandeleni futhi nithobele u-Allah ukuze nithole umusa. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. Futhi sikwembulele incwadi ecacisa zonke izinto, ephinde ibe umhlahlandlela nomusa nendaba enhle kulabo abangamaMuslimi. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ يُحْيِي وَيُمِيتُ فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Ithi, sintu, ngesithunywa sika-Allah kunina nonke, lona umbuso wamazulu nomhlaba ungowakhe, futhi akukho kufanele kukhonzwe ngaphandle kwakhe. Uyena oletha impilo aphinde ayithathe. Ngakho-ke, kholelwani ku-Allah nesithunywa sakhe, umembulelwa ongakwazi ukuloba, naye okholelwa ku-Allah namazwi akhe, nimlandele ukuze nibe sendleleni eqondile. Miningi imibiko ekhuluma ngalokhu.